Hello? Ubhebe longikhuluma naye. Bengithi mina uza engalinge ewaqoke lamabhange lakhe asezandleni. Ubhebe. Bhebe. Ay, nansi le phone yenza lezi zinto zayo. Neke njengoba kade ngisho ukuthi umntwana ngatheza kumina ningalinge nimgqokise lamabhange lakhe asezandleni. Ya. Ubhebe akeze ngala. Imali. Imina lo sengubhebe. Ngizamela ukhokha ndoda khulunya nefoni la. But why sengubhebe? Yazi angiunderstand. Ubukhuluma noba kanti efonini. No baby. Yena khuluma noba. No baby. Kodwa ayibona ke leyo ukuthi sengizobizwa yona wonke nje umuntu ngobhebe. Hayi angizwa kahle. Yona ke nje engingayizwa kahle. Usho nje Ubhebe angilandeleke. Ubhebe. Awusho kanti usuvaccinated. Hayi lutho angikavaccinate. Ngathi kuzomela sivaccinate aneke ndoda. Hayi. Ayikho inkinga kulungile. Yonke into la ekhaya imali. Sona ukuvaccinate lakho kuzoba imali. Hayi, i-vaccine senjani kanti le? Mana. Hey! Uyahlanya. Ke uzukubone lokho ungibhoje. Angeke phela silokho siphikisana. Hayi bafethu, hayi. Hayi bafethu, hayi bafethu. Hayi bafethu. Kanjani ama side effects? Yazi maqini. Ngicela ungiyeka nje straight. Sesingaqala mina kusiza ngani? Awusho baqini. Ikhona mhlawumbe enye indlela yoku-unvaccinate. I-vaccine ekhaya ithatha 7 days. Okusho uyobuya mase kuphela yona. Kodwa usungashiya deposit. Hayi, mama ningishiye yona. Ningishiye yona. Hayi. awusho ke babe. Elani lebhangela ukukhuluma ngalo? Yabona ke wena. Uzovela ushayeke nje. Usho nje.